Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Lolu hlelo lolu sibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivakashela usisi wami uzongichazela ngabanzi ukuthi bamenzani, bamgila ngani, engabe sehilile na. Asike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawona. Yo, sawona njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngicela igama nesibongo nanokuthi ubuya kuphi ngokuhlala. Okay, igama lami nguMakhosi Sibongo Dumane, ngisuka eMlazi. Baba Dumane. Uzimba Mkhandela, ongalondi. Oh, okay. Ukhulele eMlazi vele? Ngikhulele eMlazi. But not exactly. Ngikhulele eMthwalume. Oh, Mthwalume. Yeah. So benjani impilo yakho usakhula? Beyirafu shem ngeke ngidlale ngawo. Yeah. Kwenzakalani? Khuluma mengekho, ngakhuliswa ugogo, wangishiya halfway, ngakhuliswa mamkhulu beshintshisana kuyazi mongabe umama engekho ya. Oh, okay. But-ke ubezama nje lapho nalapho ugogo. Benza kakhulu, bengazama ugogo wenze udlale nje irole enkulu bomama ubaba. Then ngase ngishiftela kababa ke ngase. Ugogo uzala ubani? Ugogo uzala umama. Oh, okay. So bagila ngani kwenzakalani? Okay, sa-apply ke. Sa-apply imisebenzi via Indeed. Ngawuthola umsebenzi eGoli. Kwenye ama-restaurant nje enkulu ehlonishwayo angazi uma ngayigagula yini. No. Okay. Alright ke so yimi lo ngiyaphekha ke impahla phela ngilungiselela kona ukuthi sengithola umsebenzi eGoli. Okay fine nezihlobo ngalezi khona but uyabona mangaba abantu ngabajwayele bomndeni so uthi ngcono ngivane ngifike ngithola indawo ngiqashe. Okay ke fair enough ushembandla i-restaurant leyo ekade sinikeza i-level accommodation for inyanga yokuqala. Okay. Then the second month ke uyazibonela yes. Okay. Yimi ke lo sengithola umqasho ke phela kuyasebenzeka ngihambe nobani nodadewethu. Dadewethu kodwa ngilandela ngasemuva. Okay. Senginaye kumngane ngoba vele lwade ngihlala naye ekhaya. Sisuke ke ngelinye ilanga nje sibe nomqondo ukuthi ngeke asambe nje sodansa vele nami ngingade ngena ngayizolo namhlanje ngina. Hayi ke yithi laba ngeke ngigaguleke igama lendawo. Okay. Dansi yani? Yithi laba dansi yani? Hayibo Smith abafana the boys. Smith abafana ke they ask ukuthi bajoin itafula lethu. Okay bafike bajoin abafana ke amabhuza abo on them. Okay ke bafika abafana bathenga utshwala kwabamnandi kwanje yaya. Angazi noma ngizothi sabathemba kakhulu nabafana kodwa ngempela yazi mosuke KZN uba nenkinga mofika eGoli. Angazi uma bafaka something yini eziphuzweni zethu kodwa ngizokutshela iqiniso ukuthi ngapha phama eMpumalanga. Hawu, wenzani futhi manje eMpumalanga ufike kanjani? Ngeke ngize ngikutshele. Lezi phuzo lezi abayithengayo. I'm sure ayifiki seyivuliwe. Zivulwa khona la. Zivulwa lapha ngwethu nje yonke into ukuthi kwenzakalani noma mhlambe ukunyuka kwe-percent noma azange sanaka. Ayike hamba nodadewethu la. Futhi yabona Nkosi ngayibonga lenda. Futhi uNkulunkulu wami. Okay fine mesifika ke siphaphame lapho. Okay siyabuza ayibo guys kwenzakalani bahleli nje bayasibuka abafana laba denibuza nabo labade siphuza nabo nosisi wakho khona la dadewethu. Okay. Okay fine bachaza abafana ukuthi sivumelene ukuthi ifanele khanjwe kushintsha location. Bangaki? Bawu4 and nini bawu2 thina sibawu2. Hey umuntu abe novalo uthi Nkosi yami engaba kwenzakalanga lutho yini. Hayi cela ukuye toilet lendlu le you2 room ngoba indawo engathi ikhishi no sofa futhi khona lapho bese kuba ke indawo ezikamero ke aside ne toilet khona lapho ngaphakathi. Okay mengithi ngiyabhekisisa la ngithi hayibo le ndawo inamabhadla gathi amawindow khona amakhulu anamabhadla gathi nomnyango nebhadla gathi. Then into engayinothisa ukuthi i-toilet alinabhadla gathi. Okay. Manje ngimkhulu. Hayi okay abafana ke bachaza ukuthi kuvunyelwene kanjani all right. Mina bese ngibuza niyakhumbula kuvunyelwana? Angikhumbuli. Njengoba ngisho ngithi mina angiyazi le kuthiwa yini blackout angazi le blackout eyenzeka lapho uphapha msuku enye indawo. Okay fine usisi wami ke ukhulile kunami. Sishiyana ngo2 years. Usisi wami ke ahlaliswa yedwa abafana phansi abuza guys ukuthi yini lento eniyenzayo niyenzela lento eniyenzayo ukuthi nisithathe ngaphandle kwemvumo yethu. Nizothini ngempela mengabe ukuthi thina siyasuka la siyovula icase abuze lo munye uthi niyazazi kona ukuthi nikuphi.
bese beyaphuma laba abawu-3 bakhiye baphonsele ubhuti Lo nomunye yedwa. ukhiye ya sisazazi athi omunye nesempumalanga. Okay fine, sesiqala nokuyizwa manje essence yabo ukuthi notitata saswati like okay. ngiyazi okay fine, ubhuti lwasichazele ukuthi sisempumalanga and bazofuna ukuthi sihlale la. Angazi uma they were planning to sell us or what. I have no idea ukuthi what they were planning. Bazocela ukuthi sihlale khona lapho, then sizohamba mhlambe after 2 days asingakhathazeki. Seswami unenkaniki ayike wabamba nomfana ke laphayana esidodeni sakhe. Ayike walwa naye ubhuti kwangaphansi ongaphezulu. Okay nami ngiyalekelela phela sifuna lokhi. Okay ubhuti ke wafana ukhi enkosi yami yazi wafana wa-end up esinoyazini bazoze balimazane abayekana ukulwa wayeka ubhuti waphuma wahamba bese ngiyamtshela mina sami ngithi mina yazini njengoba laba bhuti basaphumile i-toilet alinawo amabhedla guards so ngicela ukuthi sizame iplan yokuthi siphumeni sizame ke shembandla iplan yokuthi siphumeke naye ke angiphusheke mina ngimkhulu kunaye angiphushe Nibutshaphi ke manje? Sibhutsha la ewindini lase-toilet alibothi liba ufokhona kanjani angiphusheke nkosi yami ke kunwentele kube nje yena vele mude futhi unomzimba nomncanyana okay kube lula ke kuyena ke siphumele ngaphandle okay kune gate siphinde sinantele nase-gate la khona sijampele ngalo isono ke siqala la whereby ukuthi sekumele goduke siya hike kudlula ama truck isikhathi esiningi lapha kudlula ama truck angazi kanjani noma iseduze nezimayini noma kwenzakalani o-driver abaningi bazi ukuthi uma uyintombazane uhike kwi-truck ishuthi usuku udayisa yabo sephela kumele sibuyele emuva siya-hike ke imi-truck ubhuti loyo athi ngenani singene abuze ukuthi uba uqalayo I was like uqalayo kwenzani futhi kukhulu wami futhi yabo yazini okay fine achaze kubhuti ukuthi angeke unikwazi ukuthi nginikeze ilokhunjana ulift wamahala so kuzomela kube khona ozodila with the deal then ngizonikeza ulift ayi angeke angikwazanga shem mina nkosami ke usisi wami ke yena she did it for me ukuthi ke okay fine wayenza ke leyo nto sakwazi ukuthola ulift ke la ejika khona i-truck isidlula amanye manje mabebhizi wena ukuphi ngaleso sikhathi phela ngikhona ngizobuka ngizothini hawe Jesu okay fine ayenze sime kwi-toll gate ishuthi la isuke sizoshintsha khona ilane ke sizama ukusondela eduze kwaseGoli siphinde futhi sihike kwenye naye futhi umuntu lo uza ngalo mqondo so yena ke wayezinikele shem so wayelokho enza nje leyo nto ukuthi at least sikwazi ukuthola ulift wathi nje angeke ngize ngikwazi ukuvumela ukuthi wenze ngibe ngikhona so I rather die for you okay fine sabe senza ke until size sifike ke etown khona ke Jozi masifika ke Jozi sikumele siphinde sizame futhi ucela ulift like lesawuthola ulift washiya ngakhona lehlala ngakhona. But wow guys angifuna ukuniqambela amanga impilo it's very rough out there. Yini uyifundile ngokuphuma uye clubbing nje lapho uthi wena mhlawumbe bushayisa ngomoya kuyabajikijika usuqondana nezinkinga ufundeni? Hayi mfethu ngifunde kakhulu nje ukuthi oqala ukwazi ukuthemba umuntu ongamazi oqala ngisho ukumbona. Okwesibili i-drink yakho faka kube yakho it's either uyayiblocker nga something or what ngisho athi uthengile kodwa try to block your drink noma ngabe ukuthi iphelele ezandleni zakhe ayihlali phansi ngisho athi uyochama no ayihlale kuwe ngena na toilet for sure uthi manje nangenalo uvalo lokuthi mase nizama ukuphuma la athi niyahike ke ningase nihlangane nabo niphinde niyithele kubona futhi sasinalo uvalo shema ngifuna ukuqambela amanga but ke sasizothi phela wafa manje shoot of fire ungaphansi ongaphezulu kuyobonakala kumanje ubusisi wakho usemsebenzini namhlanje niyaqhubeka nazwana ngendlela benzona ngakhona noma uhlezi mhlambe enokuthi ngazinikele ekuvikeleni kwenzeka nifike lapho ngolunye ilanga kwake kwenzeka safika kuleso stage sasixabana futhi but into yaqinisa kakhulu ibond yethu
ile lo hambo lethu lalingaplanwanga laqinisa ibond yethu because besikade singakhulanga vele ndawonye. Oh, okay. Yeah, yaqinisa ibond. Manje wena akukazi kuze kufike nje ukumjaja noma ngabe kuthiwa-ke okay uyasibona isimo sibad njengamanje and sesifikile kusona kusekho ukuthi sijikele ngale kodwa kona lokho ukuthi mina ngizokhona ukuzinikela ngoba wena angifuni ukuthi wenze into so awukazi ufike nje ukuthi wakhuthala kangaka for me akaze nje Yeah, kona ngasikhathi sixabana vele I want say so. Hey wena wakhuthalela ukuthi. So wakufikele emqondweni wakho kanti Hey, phela sasixabana hawu. Ngathi nami ngangifuna indawo ukuthi ngithole indawo yakhe week. oh But ke okay. angifuna uqamba amanga ngabona shuthi ngathini she's a warrior ngoba mina ngangeke angifuna uqamba amanga. Ngambona Manje iqhawe. uba uzohamba kanjani impela Uthi ngiyazi kodwa. Uthi ngiyazi. mangase wenzeke kuthiwa labo bhuti bayibona le video ngafisa ukuthini kubona Ngingafisa ukuthi ukuthi bake bakwenza before noma basakwenza noma kuthina kungazange kuze kuphumelele ngendlela babefisa ngayo ukuthi sebekwenza inside yokuthi bayakwazi noma babezodayisa ngathi noma kwakuzokwenzakalani ngifise ngazi ukuthi bangabanjwa baboshwe because kubhlungu lokho abakwenzayo ayikho buhlungu le yanto iyabheda ngoba sesinokuthola manje izinto zokuthi kutholakala amantombazane kuphi enqonyiwe igwaziwe yadutshulwa isizathu sakhona sisuke singekho believe me lo muntu for sure usuke ehambe njengoba nathi asikade sambili ngoba kuningi okwenzakala ematshwaleni hayi kuningi sesangifuna ungakutshela mina nje ngafunda lukhulu ongangokuthi namanje ngisasaba ukuthi ngihambe ngematshwaleni ebusuku so lokho wagcina ngaleso sikhathi lesiya ngiyaya kodwa mina uyemini sure ngisho ngangimema bandle ephathini cha Ebusuku nje, comfortable cha awuzingeni. ngiyabonga bandle manje umuntu wakho wangaleso sikhathi leso uye wamxoxela lo ndaba kwakuphoqa ukuthi ngixoxe ngoba awufela ngaphakathi ngamxoxela because ngase senginokuthi kumele ngichaze indaba yefone ukuthi wayingatholakalanga phela labafana bathatha amafoni benzela ukuthi singakwazi ukufona singakwazi ukwenza lutho bathatha nemali esasinayo so kwakumele ngiqale ekuqaleni indaba so yena unayo ibelief ukuthi mhlawumbe khona okwenzeka but phela usabantu siyazizwa benza ngalutho and abantu besilisa bahlezi benalokho nje ukuthi kwenzekeni Yeah. and mekwenzekile kwenzeka kanjani uvume kanjani bahlezi befuna ukubuza izinto ezikanjalo bebheka ukuthi kwenzekeni and bona fanele baphatheke kanjani ngalokho so awukazi uzucabanga mhlawumbe ukubona udokotela wengqondo ukuze mhlawumbe uzohila kalula noma mhlawumbe wazama ukuzipholisa wena ngokwakho no ayangaze ngize ngicabanga ukuthi udokotela wengqondo it is traumatizing but ngicathi ngokwami ama-psychologist ayasiza kakhulu awukaze nje uzuze nangaze ngize ngicabange kodwa ngokubuka kwami ngicathi sengipholile ukuhile kanjani uyakhuluma noma mhlawumbe ukuthula mhlawumbe kona kwenza kube right ngiyakhala oh okay uyakhala mase ngikhalile nje ayidlulile shem yeah hey Ncese ngowadlula kukona siyabonga kakhulu nje ukuthi usivashele kuhlelo lethu bonga mina mbukele bekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare nalezi ezinye inhlelo kaBlack Life TV naBlack Life TV Plus uvumelekile nazo ukuzibuka ningase senibuka uhlelo lolodwa njalo senzela kakhulu bye Is the Black Life TV